It's Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. It's 6 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi suke sengithi bamba sekuyavala ekseni, bambake sekuyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lwakho namhlanje. Bamba ekseni sengiyavala. Ngivumela ngikufundele ivesi elilodwa ekseni incwadi kaHezekiah chapter 37 verse 10. Ngaprofeta njengalokho ngiyaliwe, umoya wangena kuwo aphila amathambo ema ngenyawo zawo, impi enkulu kakhulu impela. Amazwi akhulunywa umprofeti uHezekiah, lithi iBhayibheli wayemile ebona amathambo omile phambi kwakhe. Lithi iBhayibheli ayemaningi futhi emaningi kakhulu, ayomile futhi omile kakhulu. Kungathembisi ukuthi ngavuka impi kaNkulunkulu, impi kaIsrael kuwona, kodwa uNkulunkulu wakhuluma amazwi phezu kwamprofeti wathi, profeta phezu kwalamathambo omile ukhulume into ofuna ukuyibona yenzeka kulamathambo. Lento yoyikhuluma ukuthi ayenzeke kulamathambo yona yokwenzeka, kodwa mawuthule ungasho lutho kulamathambo, lamathambo azoqhubeka nokoma kakhulu. Kodwa the moment wa profeta phezu kwawo, washo izinto ofuna ukuzibona phezu kwamathambo, that's the moment you will start to see ushintsho kulamathambo wabonayo phambi kwakho. Lithi iBhayibheli umprofeti wezwa wenza futhi njengalokho eyalilo, futhi ngaprofeta njengalokho ngiyaliwe, umoya wangena kuwo aphila ama ngeenyawo, aba impi enkulu kakhulu impela. Namhlanje ekuseni on the second day of 2024, nangu 2024 awunalutho uempty, awuthembisi uempty, awunalutho, kodwa kusemandleni akho ukuthi uprofeti uthini ku2024. Lento yoyikhuluma kuqala unyaka iyona yobonakala yenzeka. Mawungakasho lutho ayikho into yoyibona ngoba ukhulume lutho, kodwa bengathi mina uthi uqala unyaka ukhuluma izinto ezithile bese uzoqala ukuyibona kulonyaka izinto ozoyikhuluma. Lithi iBhayibheli waqala waprofeta noma ngingabonakala lutho kodwa wakhuluma. Ake uqale na uprofeti izinto ofuna ukuzibona zenzeka kunyaka 2024, ngoba wena onikezwe amandla ukuthi ukhulume izinto bese ziyenzeka. Mayingekho into oyishoyo futhi ayikho into yokuyibona, kodwa bengathi mina as the year starts, nawe qala uprofeti kulamathambo wabonayo, qala uprofeti kunyaka omusha, ukhuluma izinto ofuna ukuyibona phezu kwempilo yakho. Mawufuna ukuyibona uphumelela kusho uprofeti, mawufuna ukuyibona uthola umsebenzi ongcono uprofeti, ukhulume lento lena. The moment uyikhipha lento ngomlomo wakho, amazwi akho ayaphuma eyodala lento oyikhulumayo. Lithi iBhayibheli amathambo avuka aba impi enkulu kaIsrael, ngoba umprofeti wayefuna ukubona amathambo evuke beyimpi. Kwenzeka lokho akushilo, wathi mathambo hlanganani nivuke. Amathambo lalela iphimbo lakhe, nawe umhlaba nonyaka uyolalela iphimbo lakho. Into oyikhulumayo noyiprofetayo ngawe nangalonyanga iyona nto yoyibona. Mawungafuna ukubona lutho vele uthula ungaprofeti lutho, kodwa mawufuna ukubona ushintsho empilweni yakho, qala ikhulume lento ofuna ukuyibona, uyiprofete noma ngathembisi, kodwa isho izwi lakho nephimbo lakho. uNkulunkulu ligcobile ukuthi into oyikhulumayo iyadaleka. Qala ukhuluma izinto ezithile ofuna ukuyibona, usho izinto ofuna ukuyibona zenzeke empilweni yakho. Uyiprofete against all odds, uyiprofete against the impossibilities. Uzisho uthi kulonyaka nakho kuyokwenzeka, kulonyaka ngibona ukuthi, kulonyaka ngibona ukuthi, ukubize ngamagama, uzulazulu nasegcekeni lakwakho kusho uthi umuzi wami uyawuvusa kulonyaka, uyayiprofeta lezi zinto bese uNkulunkulu uzoyifeza, uzozenza. Prophet wa prophet uHezekiah babonakala amathambo ehlangana nakuwe. Vuka namhlanje ukhuluma izinto, thula isikhathi eside, start prophesying. Khuluma izinto, ungalindele umprofeti oyovela ezweni elikude laseAfrika, kodwa khuluma izinto ezithile phezu kwempilo yakho, and you will see those things coming to life. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.